Yeah. Hayi njalo enganzetho. Kuleza mafukosana shisha ntsama yovelova nzinada umzana amanzi kungesho diploma blood dongesizweni nyonyanga lelapha ekhaya ngoba ongena gobela hayi ngoba fa soze abe khona. Wey sengibona ngifundiswa. Kanye mhlawumbe indoda ephinde yaningi. Makwenza umlomo ongathatha imanga. Ushando wandaba umthenga kumafoza umthenga amahlahla. Ushando nganathi into endesandlane. Naso thini nomkhonto ngiyahlala ngithi cha baba. Hey! Kunjalo madoda. Hey, hayi indoda ihamba kancane. Ithatha. Right. Cool. So, namuhla ngifuna ukuthinta kancane ngegenge ebone ngathi izinto zabo zimile okanye umndeni wonke uyaphumelela yena umile indaba kanjani nawe wena owaziyo ukuthi uthakathwa uma wakho ukuzalayo uthakathwa umndeni wakama wakho odade benu abafowenu umalume umalumekazi omzala bonke bakujikela bazama ukumosha impumelelo yakho okanye asithi mhlawumbe usebenza ngabantu abadala ukusiza abantu bazama indlela yokuthi bakungcolisele bakuphambanisele edlozini noma kuyithongo lakho. Ngikhuluma nawe ke namhlanje uma wakho yabona mawuthi washada nobaba wakho ungalingi ukhohle ukuthi uma wakho akuyena wakini unyoko akuyena wakini yebo uma wakho akuyena wakini uma kwacacwa wangeniswa ke kini ukhumbule she'll be at the bottom of the food chain. She does not climb the hierarchy. Kubalulekile ukuthi umuntu azazi ukuthi uzalwa ubani and i-bloodline yakhe okanye ama-responsibilities anawo emndenini aqondeni okanye ami ngalobu hlonze. Very important. Ake sisebenzise a different scenario ke manje. Mhlamba akalokho siya mhlamba abazali bakhe abashadile nani wenze izinto wangeniswa kumuka mawakho nani nakhona ngaba ingane uzoba ingane bakhona kodwa zikhona izingane ezindala kunawe ezakhona emndenini loyo ezizalwa abafana bakhona zwe kahle lezo ingane izona ingane ezothi makwenzeka izinto zezinto senze zona kuqala yangiza ngithini wena ke asithi mhlambe ugcina uba nenhlanhla mhlambe uphiwe umsebenzi usebenze khona ke nani owakho umsebenzi ukuthi uzobonga laba bantu right bonge labantu hayi kusinjalo phela usulo kubonga uyabonga wenza imisebenzi engapheli cha ngaleso sikhathi leso yayibona leyo nto kunama intervals that you can do ama-rituals. There are certain intervals that you are able to perform certain rituals. There are certain intervals that don't allow you to perform certain rituals as well. You can understand. So it's very important to understand this zinto. Right. Abantu abaningi babanjezelwa izinto kanje. Uthi uyabheka uhleli kulomndeni mhlawumbe isitifiketi sakho sa-matric silokho esilahleka senani izinto zakho lezi ezibalekile i-ID yobani nani ziyantshontshwa yonke leyo nto zonke lezi zinto ezizokwazi ukuthi zikukhinyabeze ekutheni uye phambili. Siyabheka mawuthi ubala amanda akho awekho awaphelele izinto zakho nani yayibona bahamba bayokhuleka ngezinto zakho lapho ukuthi bathole izinto ngegama lakho. Uyayibona lo ndaba bazama ukuthi wenzeni angithi bakuhlakaniphela abanye benze yonke leyo nto nani right.
there is a way to reverse this shit. There is a way to reverse this shit. Ngoba phela wasuke babathembile labathakathi babo laba bahamba nabo ngaleso sikhathi. Ukhumbule ukuthi kunomuntu ethi lento ifana nokulapha. Kunomuntu ongumthakathi owazi ukuthi yena mayithakatha into udinga lokho nalokho nalokho. Udinga into yakho enani, enensila yakho, enantoni yakho nani. Bese kuba khona omunye ozokuthakatha ngezinto zokuphephetha. Bayangichaza-ke lapho. Labo gogo laba bayitshela ukuthi banamandla. Oye my baba. Nalaba bazama ukuzovimba amaphupho enu ukuze ningababoni. Babekubona ukuthi unamandla. Bazama ngamaphupho. Abanye bahamba bayokhuluma bazenze wena edlozini lakho. Owazi-ke lapho bayawabona amandla akho ukuthi ungaphezulu kwabo nayo yonke into. Nani manje basuke sebezama ukwenzani, sekuzama ukuthi-ke bazenze wena okanye bahambe baye lapha ya ebese mabezenza wena bese abanye ini lento le abafuna ukwengathi bayalithenga, bathenga wena ukuthi hayi no mjikeleni phela manje mjikeleni okanye cha buflatheleni nani. Hayi right. Again, there's a way to reverse that shit. Right? Lungi. You do not owe your parents nothing. Abazali bakho abakweleti lutho. Yes. Abakweleti lutho. Uma unesiphiwo akusona esemundeni, isiphiwo sakho. Angiza ngithini? Ingakho mawuzalwa, uzala unjani, umbethe okanye wenjani, wembethwe. Yayizwa leyo ndaba. Hayi ukuthi umndeni wonke labo abaphila nabo nani. Isikhathi esiningi umuntu onesiphiwo umndeni wonke vele awumfuni uyamjikela. Yayizwa leyo nto. Isikhathi esiningi. And yibo laba uzala nabo abakujikelayo. Abanye uthola ukuthi beyizangoma yangasebenza kahle into yabo sebebona wena ukuthi uyaphumelela. Bese bazama indlela yokuthi bakuyise, bacabanga ukuthi bazokuyisa umuntu akhohlwe. Ave ngichaza-ke leyo genga athi asifuna ukumuyisa, bafuna ukukuyisa akhohle yena ukuthi wakabani yena isibongo. Wes mayengazazi khona phela umuntu ohambe ebiza izibongo zonyoko, abizibona isibongo sanyoko, kanti naso leso sibongo sanyoko asilungiswanga ngendlela. Kodwa mayisebuka wena bese-ke kuvuka ilukuluku nomona yokuthi kanjani ingane yamfowethu or ingane yabhuti noma yasisi yini yena ezoba phezulu kwami okanye aphakame kunami. Umuntu akhohle ukuthi ethongweni okanye kwidlozi abantu abafani, nemisebenzi yabantu ayisoze yafana. Yayizwa leyo ndaba. So again, it's very important ukuthi ube aware of these circumstances okanye these things mazenzeka. Ngiza ngithini? Because abantu abaningi bawiswa yilabo abasondelene nabo. Your greatest enemy is the one that is next to you. Ngiza ngithini? That is why uma ukhuleka kubiza abantu abadala okanye ukhuleka kubiza iy'ngilosi zakho, ungabatsheli okanye ungakhombisi muntu ukuthi uma ukhuluma nabantu ubabiza kanjani, ukuze uma bethi bayitshesi bazenza wena ngale makhoneni nemithi nemnyama nayo yonke lento, abantu abadala bavele bangasondeli. Ngoba wena unendlela wena yakho, hayi ukuthi umuntu ezibongo lezohlaza uyibiza bese hamba ayozisho njengoba zinjalo acabanga ukuthi abantu abadala bazoza. Hayi, iba neyakho. Lento is like a secret code. Kune secret code yakho oyisebenzisayo wena uma usufuna ukuxhumana nengilosi yakho. Yayizwa leyo ndaba. Sharp asishiye kanjalo we madoda ayijikile uma isinje etha.